Jesu Kristu inkosi. Bazalwane ngisukuma nokubonga. Ngibonga bazalwane kalolu suku bebaba kanye nathi phakathi kwaleli khaya. Siyabonga kakhulu bazalwane. Sengathi uNkulunkulu angaba nani. Ngisho senihambe endleleni nibuyele emakhaya, nihambe noNkulunkulu, seningene emakhayeni enu uNkulunkulu angene nani. Kuthi konke obeku izibophe emakhayeni enu kubonakala iqaqwa ngalolu suku. Ngoba bazalwane beningezanga kamagwenyane kepha benizeke uNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu bazalwane uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu. Bazalwane sizocela abazalwane mangabe sesiqedile bake bahlale silinde sithole amanzi uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu. Ngiyabonga. Usisa amanzi ozoletha abantu. uJesu Kristu inkosi bazalwane. Angazi-ke wena. Ngizocelela bazalwane mina. Ngizocela umama umpostoli azosibusisela. Ngiyaxolisa. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Cela siphule. Baba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu siyabonga inkonzo yonke osiphe yona. Izwi lakho lingukuphila nasemathanjeni ethu. Siyabonga Nkosi nokudla okulungisiwe, amanzi sizowathola manje. Busisa Nkosi lo nalowo ozokwamukela ngokubonga. Ubusise nezandla ezikwenzile. Ubusise namabhodwe osokwenziwe ngawo ukuze kungaphindi kungena indlala njengalokho wenza kumfelokazi. Uthumele kuye umprofeti ukuthi ayohlala naye ngesikhathi sendlala. Sikhulekela ukuthi wenze okufanayo. Siyabonga inkosi busisa lo nalowo ofikile kule nkonzo wadla izwi esazodla ukudla kwesisu uJesu Kristu inkosi. Amen.